mina wasemanqayeni ngapha empangeni sizela emzini wakwaNgcobo uMtubatuba emfekayo ngizokhehla ingodusi yami kodwa qale ngayembesa bese ngiyakhehla namhlanje. Indlela ayiqala namhlanje iyangijabulisa kakhulu. Bengayitsheni ukuthi lolu suku luzofika ngoba kade silindile kakhulu. Lube intokozo kithi sonke siwumndeni. Lolu suku namhlanje lasijabulisa sonke. Naye ngiyathemba ukuthi ujabulile ngolu suku namhlanje. Message engadlulisa ngayo namhlanje ukuthi ngizomthanda, ngizomhlonipha ngayo yonke indlela, angeke ngize ngimuphoxe. Kumina kusho olukhulu kakhulu because uncinci sihambele naye ebutombini, so to me kuyinto enkulu because usedlulele esigabeni sokuba yini umama, so it means kune progress eyenzakala empilweni yakhe. Mina kube intokozo enkulu kakhulu ukuthi namhlanje lengane iphathe kahle. Siloku sibuka nje igijima esabathini, hamba ngesabatha, hamba nonyazi namhlanje kahle. Siyabonga kakhulu imisebenzi yayo. Emndenini wakwaNgcobo ngidlulisa amazwi okubonga kakhulu ukuthi bakwazile ukumkhulisela lenkosazane lembali le yala ekhaya. Bayikhulisa ngendlela ngathi ke nje bayikhulisa ngendlela okwamanje ngisabone ngayo engculisayo. Into eyangenza ukuthi ngikhethe uMaNgcobo ukuthi ebe umakoti wakithi. Ngathanda nje indlela akahlonipha ngayo nangendlela mhlambe makayiphathe ngayo, ngabona ukuthi mhlambe ukucacela wakhe ekhaya ebe umakoti wakithi kungaba kuhle kakhulu nanokuyiphatha nje kwakhe. Ukuthi uma ngicabanga ngithanda intombi enhle kangaka, sendicabangile bona ngiyosebenza wangenza i-advice yabo ngathi ngicela bebambane ngezandla zombili, bengabheki ondaba abazobaqhatha kusasa. Ngicela bebambisane, bengaditelani, inhliziyo yabo zibe zinye. Uma bekhona nephutha belungisane endlini, bengaphumeli ngaphandle bengalungisene. I-advice engingabanika yona as abanikazi bomcimbi ukuthi baqhubeke baphathane kahle. USibarethu aqhubeke amphathe kahle uNcinci, asikaze sizwe luzho lubi, futhi sicela baqhubeke baphathane kahle ukuze nathi sizobona ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani. Umuntu ophumelelile ukuza kulo mcimbi wanamhlanje ayisedlulisa ukubonga okukhulu, ngoba ngisho umcimbi ubunganayo yonke into, kodwa uma bebengekho abantu
abantu abenza umcimbi ukuthi ube muhle. So sibonga nje kubo bonke abantu, umndeni wasekhaya, umndeni wasekhaya umama kwaDube, owakithi kwaMnqayi nomndeni wakhona la kwaNgcobo. Sibonga nje nesupport nje. Sifikile la ekhaya sesinesikhathi esincane kakhulu sifikile, kodwa isupport esebesiphe yona sidlulisa ukubonga nakulokho. Siyafisa nje ukuthi ugcine kuhambe kahle konke usuku lonke. Ugcine nje ube impumelelo umcimbi.